Ngakhuliswa umama mina uMashezi owayengayifuni into ofika nayo ingathengwanga la ekhaya. Ungafika nejezi lesikole noma ijacket noma yini akayifuni into engathengwanga la ekhaya. Into angayazi ukuthi iphuma akayifuni. Ngikhuliswe ekhaya linjalo. Sibaningi ke bakhona abantu abakhulu emakhaya njalo. Mina ke wawuncama nje into mawungenayo wasekhaya uncama. Uyabona? Mina ngikhule ekhaya isimo sesibi, isimo sibheda ngalendlela yokuthi sasibheda. Ngiyakhumbula nje ukuthi ngifunda u4 eMbambalala primary. Kwakuyimi nomkhulu echiliza esasingenazi icathula. Sifunda u4 no5 eli. Ngiyakhumbula ukuthi sesifunda u5 umuntu wabanazo I think kwase kusondela ama farewell. Ngangazi kodwa ukuthi mangifika esikoleni ngifike ngibona umkhulu mangibona umkhulu inhliziyo yami yakhululeka ngethaya. Sibabili khona enye inkunzi. Akubukwa mina. Ikhona phela into ethi noma ungakhula ekhaya kuhlushekwa usijwayele isimo. Kodwa uyadinga ukubona abanye kuyimotivation ukubona abanye abafana nawe. Uthi angedwa. Asedluleke lapho. Uma wengayifuni into engathengiwe la ekhaya. Athi uzongilandela ukukhuluma angifuni into yakamuntu. Uma ungayidabula le jacket ngiyoyikhokha ngani. Yabona? Ngiya entweni ethi uyabona la kuma relationship. Khona abantu ekuthiwa ave nomona. Hawu, kuthiwe hawu isokala kabani avele inemali yakhe. Hawu kodwa avele ngamuphi avele isitintshi. Uyazi uthola ukuthi mhlamba kukona ukuthi unomona. Kuthe nje mbeke kuye ukuthi kufanele amuphe. Ngoba ukhuliswe ngento ethi umuntu wenzelwa kubo. Uyabo? Umuntu wenzelwa kubo. Bekube nesimo la uthola ukuthi khona esikoleni niyafunda baningi. Uthola ukuthi kuthiwe niyaphikisana ukuthi uZanele wakubwazandile. Abandawonye. Hayi ngeke. Uyazi uphikiswa yini? Indlela behlukene ngayo. Like physical appearance yabo. uZandile unayo yonke into yesikole uzabe nama tracksuit mayifika ama tracksuit agqokwa oZandile eqala esikole. uZanele unejezi elidabuke la neshirt eliqhuqheke emqaleni izicatla inqamukile isketi isithungwe ngendlela esithungwe ngayo. Lo munye uyacwebezela kodwa kuthiwa abandawonye. Same mother same father. Awubayela mana bahlukaniswe umfana. Pho kubo awukho lo mthetho oshawa lapha kaMtshali lothi fana nekini. Kubo uZandile uqome inkunzi yesponsor yena. Uyabo? Iyamprovide nje. Futhi nje esikoleni party phone iqala. Uyabo nje. Uyabo. Lo munye cha. Ihambe lento ibe incindezi iziyofika esokeni likaZanele odadewabo Zandile. Kubonakala ukuthi into eyenza bangefani ukuthi isoka la lo yena limenzeli. Sekurong ke manje kwasoka lelo elingakhona uprovider lo. Hambe lento yoba incindezi kulwamfana. Loka lo. Kubonakala nje ukuthi uZanele ayikho lento ayiqomile. Uyabona? Manje lento ikhona ngani zakwethu, ikhona nje iyakhula, ikhona kuwo wonke ama level. Ngoba yabona kukhona abantu abanentombi, abanemali. Noma eyipha intombi yakhe into, noma efuna ukuyithengela ifoni, ufuna uyithengela iPhone 17 Pro Max. Uvalo yabona iyayithanda iPhone but icabanga ukuthi ngizothetha ngiyithatha iphi. Nayi into emshayo. Kufuna kuze kukhanda ukopho lwamanga ukuthi hayi wemzala uslow nginefoni kanje. Kufuna kuze kukhanda ukopho lokuthi kuthiwe wayithatha kimi wayiphiwa yimi. And lungangena ucingo kimi oluphuma kunina oluthi lo ufika nefoni uthi uyinike wena. Iqiniso nilelo. Hey angifuni into zezigebengu into zamasela la kwami.
khona abantu abazalwa abazali abanjalo abangayifuni into yomuntu. Yonke into ke ingane zakwethu inobuhle nobubi bayo. Ngiya kulento ke egcineni sengiphetha lento yama lento GBV ntoni. Uyabona lezi zinto lezi kuba ukuthi umzali okay singathi kuba ukuthi umzali akuvimbele kuze kuvimbeleke ngisho izipho ziphiwa abantu ngenxa yokuthi akayifuni into engesiyo la ekhaya. But uyabona ngenkathi umuntu ekwazi ukukuthengela iPhone esikoleni akurentele angithi kuyakhula phela kuya ngama volume standard sempilo yakho nawe esikoleni urentelwa uyena esikoleni uthengelwa uyi laptop nantoni uyagoduka uye ngisho isulcase impahla oyigqokile uyabona lo muntu uyam-invite angene empilweni yakho abe in charge ukwazi ngisho ukushaya umthetho okwenza ukuthi ugcina wena ntombazane provide kanjalo ngeke usakwazi ngisho ukuqoma enye insizwa ke nje ekuhlulile ngamagama wayithanda ke iza nje ngomkunzi bayo ikwehlule nje impela imfokabani ayinkuzi umfowamtshali namagama yawalekanisa kahle awukwazi ngisho ukumqoma mawumqoma uvela ufebe ngoba awukwazi ukuyeka isponsor sikubamba isponsor ukuthi uyaganga ngisasho siyoyifaka la iphume la inhlavu asadubula wena sesikudubulela into zaso futhi singazokudubulela nakini ngoba nalombhedo lelo kona kini waso and noma wakho ngeyazi asho lutho mangabe ukhulise ekhaya njalo vele ngoba ayazi ukuthi kunje yinto zakhe uyabona kanti okukhulele ekhaya ekuthiwa ngiyifuna into izingene ngisho kuyona ingane into ethi ngiyifuna into entaba nami yabona ke intombi enjalo mayithola umunye umuntu emthandayo namhlanje ayifeba ibhanqi iyakuyeka ngoba akukho lutho she's got nothing to lose kuwe vele nihlanganiswe ukuthandana kuphela ngoba lezi zinto omfikela nazo ugcina ngamashokolate ngoba afaka esiswini kodwa lokho kunye hawe ngiyoyibeka phi nje uma yenolaka kanje akayifuni phela uma yabona so iqedela ngelinye ilanga